Ezisenkizweni. Siyaphila bhuti omdala. Uthi sawubona bani? Ngisawubona bhuti omdala. No, ngiyona ubhuti omdala mina, ngiyona inkosana. Ngubani mina? Ngafike ngikubeke bese futhi oh sawubona nje. Bhuti omdala. Ah, ngiyakuzwa bhuti omdala kodwa ke. Hey, nginkosi endala mfana, angiyona ubhuti omdala mina. Nginkosi endala. Mdala futhi. Nginkosi endala mina, ngiyona ubhuti omdala. Ungathatha ubukhosi uthathe emoyeni. Uthatha ubhuti omdala. Kanti yifani leli. Aze wathi yimi inkosi manje. Mara uwena impela inkosi, kodwa manje mana ubukhosi obuthatha ubhuti omdala, ubukhosi bomndeni lobu. Ubumndeni. Ubukhosi bomndeni yini lobu othi wena ubhuti omdala kubo? Ah, siyubumndeni. Thani sawubona inkosi endala. Sawubona nkosi endala. Yeah. Izinja. Ah, usuka nwadoda nakho-ke yokisipho. Kunjalo. Mina ngibhizi nezinye, hey, ngibhizi kakhulu man, hey mfana, kuningi kakhulu. Mangibona lokho kobukhosi bomaskandi ngoba yinto etapu nayo, utapu nayo. Kungcono ngibambise wena, uyabona? Hayi ke, usendodeni ke mfuka manqayi. Hawu sal madoda, hawu sal madoda. Kuleya kunzi yami ke ngizokwenza icebo lokuthi ngunike usemthethweni, ngunike ngisho umqhele, ngithi nakho umqhele. Ngiyabathwesa impela bese ubaqhoqhobala. Okay, hayi ngibonge kakhulu. Awuzweke kuze mbheke. Yeah. Sure. Hayi wey'ngane zakwethu, ngiyethemba nizwela laphana ikliphu okanye laphana ingxoxo phakathi kwensizwa Igcokama Elisha, inkosi yomaskandi, kanjalo nensizwa uMayogathi, inkosi iyomaskandi, laphana ukuthi-ke Igcokama Elisha elithembisa laphana ukunika uMayogathi isihlalo sobukhosi. Lasho nokusho ukuthi wey'ngane zakwethu-ke elisazokwenza laphana izaba zokuthi limbone uMayogathi, limnike ngokusemthethweni elesikhundla sokuba inkosi yomaskandi laphana-ke, limnike nanomqhele nje ngokusemthethweni, ngoba nakho igama lenkosi yomaskandi selitapwa noma bani. So kungcono ukuthi-ke uMayogathi abe ibamba kule kliphu ebekade idlala uzwela yona. Ngazo-ke ukuthini wakho ukuphawula ngalolu daba? Ake sivele sihlale comment section bese ungitshela kabanzi ukuthi mhlawumbe lithino lakho uvo ngalolu daba. Mina ngila sibhono iy'ngane zakwethu engiphuma njena, kodwa ngiyathembisa ukuthi ngiyabuya futhi nezinye ezilandelayo kwividiyo elandelayo. Kwakho ukusubscribe, niziphatha kahle, mntu omnandi ngithanda khona.